Inhlangano ye-Alkeb ikhala ngokususwa emigwaqweni ngamaphoyisa kanye nokuphucwa izimvume zokuthengisa. Ithi angeke izizibe izenzo zamaphoyisa ahlukumeza amalungu ayo. So namhlanje size la kwa-IPD ukuthi benze lento ebizwa ukuthi forensic investigation ekuyukuthi babheke ngaphakathi kuma-systems ney'nhlelo ekusetshenziswe ngazo ukuthathwa kwama-permit athathiwe ney'mpahla zabantu ey'thathiwe, i-conduct yawo amaphoyisa, ukukhuluma kwawo, ukuhlukumeza konke okukhona emgaqweni of which okuningi kwako vele ku-documented. Abadayisa emgwaqweni bakhala ngokuthi abasakwazi ukuthengisa izimpahla zabo ngenxa yamaphoyisa. Abadayisa amasekeni because sayikhuluma indaba yamasekeni ngisekwi-leadership sayilungisa saqhamuka nama-rek kwathiwa abantu abenza ama-rek ngabalekelela kwenziwa ama-rek babuya bezemgaqweni badayisa. Manje i-problem isikuphi sebebaphuca ama-permit. Anginayo i-permit kusukela ngoMay last year. Ngathi mangihamba ngiyoyivuselela i-permit yami ngathola ukuthi siterminathiwe. Mabethi terminathiwe iterminathela ukuthi ngidayisa amasekeni kwaphinde kwavulwa icala. Icala livuliwe yes ngokuthi sonke ezinamanye amakomiti sasindawonye mhla kuyovulwa icala lelo sisebenza ndawonye emgaqweni. Lahamba ke icala lafike lavulwa lithe malivula icala ngathi mase ngiyokwenza i-permit yami ngathola ukuthi uNosiso singeka sayibuyisa ngoba icala livuliwe ngibabophile mina. Zizothathelwa phezulu izikhalo zalenhlangano. The committee will go through the memorandum and we will communicate with the organizers. For us to take any matter forward, we will need affected parties. Abenhlangano ye-Alkeb bathi ziningi izikhala abazitholayo ngaphansi kweminye imikhandlu yakulelizwe.